inkondlo iyakhuluma. Ngike ngavuka ekuseni kathiwa usibhala inkondlo. Bhala inkondlo ukhulume nabantu abaphila lo mhlaba wena uzobaphilela. Kathiwa bhala inkondlo ukwazi ukuguqula nembeza kanye nenhliziyo uveze obala umuntu. Ngike ngabhala inkondlo ekuqaleni kwempilo yami ngizama ukukhuluma nabantu. Ngibaxoxela ngempilo, ngibabekela obala izinto ezenzakalayo kulo mhlaba. Konke bengikubeka obala bekubona uhlobo izinqe zesele. Kodwa mina ngesele enhluphekeni ngikwazile ukuqunga isibindi ngiphilisa abantu, ngibelapha izinhliziyo kanye nonembeza. Namhlanje eyami inhliziyo yonakele. Ma kwenzeka inkondlo yami ifika kuwena, khombisa ukuphila kumina. Ngoba nami ngike nganiphilela unyaka usaqala waze waphela, waqala waze waphela. Libala ukuthi inini ngiqala ukubhala inkondlo. Ngaphakathi kumina ufile. Angibulalanga umuzwa wenkondlo, kepha ngibulalwe ukubuka ukuphila kwini eningiphilisa kona. Ma kwenzeka le nkondlo ifika kuwena, khombisa ukuphila